insimbi ngayo nje uyingane ngesiyo lengane yami engiyaziyo noma ngibheka umzimba yathuthumela ngendlela ashayeke ngayo. Bamshayela ukuthi akavumi ukuthi wayekhona. Bathi uma ungavuma cindezele umthokozise noSpiso bano carrot shuthi bayababala nje uyozuza amadlela ahlasa bamethemba ukuthi bomnikeza imali engango 100,000 bamethemba ukuthi sokukhokhela imali engango 100,000 ngizoba ufakazi westage athi ngizoba ufakazi westage kanjani ngoba ngangingekho ngiyazi club yakhe ayithanda iPirate makudlala iPirate uzokubukela iPirate ngoba naye wababuhlungu naye ngoba ufakane yini engazazi ukuthi kanti izothiwa kusasa. Ngikhumbulile kakhulu kakhulukazi njengoba singakhona ukuxhumana ngamafoni bayangibuza phela ukuthi ma ubaba ukulo mncane usisi omncane ngikhumbulile phela. Mina njengomakoti wakhe ngiyamthemba futhi ngiyethemba ukuthi akazayenza le nto leyo ngoba inhliziyo yakhe ngiyayazi. Ngoba lokho uthi bethu umzawulahla kusuka umzawulahla umzawukhuleka igama lami engilisho kuye ngoba ngizela insizwa ngimncane ngingedwa kwethu.